ungabeka ibhegi yakho lapha phezu kwetafula. Oh. Ungahlala phansi Nkulu. Khona la esofeni. Ungahlala noma ngabe ikuphi la ufuna ukuhlala khona. Make yourself at home. Your house is so cool. Only spaniely time. Listen. Ngiyabonga ukuthi uvuma ukungisiza. Ungakhathazeki. Maths is actually not that hard. So yenza sobabili lento. Easy for wena ukuthi not that hard. We genius phela wena. Okay, let me take this out. Singaqala ngama affirmations. Ngivamisile ukuqala ukuthi kwami ngayo. What's the point? We're doing numbers, must not English. Yeah, ngiyazi. Okay, so every morning ngikhetha I5 from the list le, and then ngiyawayenza to start my day. Sometimes ngiwenza before I study. They help me with my confidence. Yeah, kodwa kubukeka njengezinto zamantombazane. Asiqale ngelesson yokuqala. I suppose we've got page. Nsizwe Nkulu. Sorry. Ngakusiza. Detective Matondo lo. Ndoda bengisacela ukukubuza nje imibuzo emalwa mayelana nokufa kwa Principal Julius. Kufa kwa principal. Mina ngena pha into ezenzakala kulesa sikole. Ndoda, ngiyazi ukuthi ubulapha earlier that day. Kodwa into engimangaza ukuthi wena awunayo ingane kulesa sikole. Yangibona ngenzani? Mina khona manje angisebenzi yazo. Ngiyekulesa sikole lesa ngoba ngizwa bathi yazini cela siyeke futhi lento luhambe. Ndoda. Hamba la. Ndoda, uyazi ngithi umthetho uthini mayelana nokuqambela iphoyisa amanga ngithi. Ndoda, uyofela ejele wena ngokuqhubeka kanje. Nami ngiyawazi umthetho yazo. Khona manje I'm not under oath and asithi ngithatha yini uzongishaja ngayo. Lento yenza intimidation nje. Intimidation. The thing is, khona ama-witness akubonile ngalela langa. Ubupepeza uvovo lakhipha futhi ubuthi ukuthele. Umuntu obekhona laphayana uPrincipal Julius. Manje ke into engimangaza ukuthi Okay. Ngizokhuluma nazo. ngicela sisuke la ngiyakhulumela. Hayi. Lungile. Singangena emotweni. Indlela nemgezela ngayo kumakhulu wami ngo ndisithi uzaba yikofu. Hayi udinga yonke icaffeine yodilisha nabantwana. Zola? Hayi Sam, isele ixesha lamathi? Well, you know, numbers are my first love. Okay. Into ngokubela ungaka. Hayibo, yonke relationship funeka ibe nje after I break up. Ayikho need basi besilisa. Kanti ngigqibele nifuna ukuxotsha nalo. Ya sidlulile kodwa kulonto hle. Sana kwenza kanti phakathi kwakho noSam? Ngithanda unyambanjwanga. Kwenza kanti phakathi kwakho nomuzi. Yo, yazi uzawuthi aqothe emsebenzini ngoba kaloku ulibele uhlala lapha uyanqokola. Bendibe iclass yakho ku third period. Ewe kodwa ke ngifuna uhlala lapha ndibe ndibuza ngepersonal life yami. Hayi ngadoni khawula sisibe ndibuza nje. Ibingekho mhlawumbe enye into nobuza ngayo i-students sithethe ngesikolo okanye nje noba yintoni. Funeka ubuze ngepersonal life yami.
Yeke. Noba yinto emdaka. Sitawusithe naye sisinxibe amagqatha. Lahlekile bhuti ayo class yakho lena. Awusheshe uhlale phansi Sidudla. Ungakabhamuki isiso. Osiqinisa ukhayikhayi. Ngixolele. Sawubona mashiya amahle. Yazi isithando sami ngiyabona inhliziyo yakho. Ejabula ngokungabi khona kwami empilweni yakho. Bengicela sikulungise lokho. Ungazosifonela nasenzo. Yazi ubuhlungu nanandu kwamukela ukuthi inhliziyo ilangazelele lo muntu loyo oyimbangela yokulimala kwenhliziyo yakho. Kodwa kusenani. Ngisekhona mina. Asikho isizathu sokuthi wena ungazungifulathele. Wehlise. Kodwa sikho lapho. Ngikuphathele imbali ebovu la. Enhle fana nawe. Andi bengicela wazi ukuthi nanoma indlela zethu singahlukana. Siyobuye ihlangana. Ingoba uphila la. Bengicela ungabawuli kuloko. Ukuphathele surprise. I never get head at the fact unomkeda akabi you don't want me to lose sight because a dude might lewena you know ke go direla date even though my schedule is too tight ka qaba tot no kwatisa mal fan go ska go face go good night. Manje wena uphula inhliziyo yami uyiphulela imbali lezi nalamaculo wakhadayiwe. Ngikhumbule ekhaya mina. Senzo, Ngikhumbule ekhaya mama. ngicela ugive up. Bheka manje udabukisa kanjani? Usadabukisi nje. Ngigive up kanjani nanti? Ungalali mihla neinsuku. Cabangana nawe ukuthi mhlambe yini wena la ukhona khona uyangicabanga yini mina? Awusangicabangi nanti. Ngiyakukhumbula. Serious vele? Bova uya high grades. Awume kancane. Ugel ufuna ubiochemist and wena uno level 1 ku LO ne maths. So angeke nisenilunge. Asatalala. Esibova. Ha. Nerose. Us one to one. Zakhel. With your bag, Zakhel. Look at your eyes. What's going on? Sir, you're 69. Don't lie to me. We both know you're running to Senzo. Look, I thought this was settled now. Seriously. What does he have over you? Look, your peers are doing so well with their maths and science. You've been left behind. Why are you throwing your life away like this? What if I cash? Sam? You're going to do right. You're saying? I wonder you don't give extra because you've been doing such a great job with the learners. They tell about othisha labonke apha esikoleni bathetha ngawe and your amazing work. Zakhel, akakhona umufikela. Yazi, he's been missing most of my classes lately. Matsatsia, halaile. Anake musimane onang le bokgoni a ka fitlhelang go le gontsi. Yeah. Kodwa ke ba ukhona umuntu who can get through to him nguwe. Yaleka. Me usiyanela kho Senzo nako le nako. Usemen maziyo ke mina bekavela ncime nje kanjalo. You'll figure something out. Ngiyaleboga zona. Spice. Nandi. Ngicela ukukhuluma nawe mfethu.
Yazi imphethe indlela oyiphethe asithi nje indlela ongiphethe ngayo lamalanga inokweyisa phakathi angithandi and akufanele. Kahle yazi nani ngangitshela ukuthi ngiyakuthanda ngoba nako ngikukhumbule. Mhlambe ngikukhumbule ngoba nako ngingakwazisi. Ukuthi mhlambe ngigijima nanazi lezi ihambe nevakashi ngoba phela zona ifike zidlule. Wow. Lalela Nandi. Sengikhulile. Serasi sengikhulile. And ngiyilungiselele ukuthi ngenze ama decision aqotho the relationship yami nawe. Uyakhumbula ukuthi sasiphawa couple. Ikhaphuli yomqino. Ngeke ikudluze nanoma isiphi isimo. Senzo, angikho interested mina kuyo yonke lento oyishoyo. Awuchaze Nandi. Kahle wena ubonani kule mfene? Ngithi ubonani kule mfene Nandi? Mhlambe nami kumele ngize ngibe paralyzed ngikhuluma nawe. Hawu. Kumele nami ngize ngibe paralyzed ngibe imbebebe ngikhulume ngezandla. Kane wena uzongithathela ekhanda. Ayikhohlisi. Angazi ukuthi ngithini. Futhi wena awungendawo endabeni zami. Angendawo. Into ohlala nami ngifuna ukuhamba. Angendawo endaweni zakho. Since nini wena Nandi uba nempilo yakho wedwa? Since nini wena uneindaba zakho i1? Angisekho mina empilweni yakho. Angisabalekanga. Kahle uzonginika nini break? Ngiphefumule. Break. Ufuna break? Enhle kwena Senzo. Usitshela ukuthi uyinto ebalekile le. Usitshela ukuthi untswembu. Lalela ke. Sengamane ngife nokuthi ngibuyele kuwe mina. Ngizwe ukuthi ngithini. Uhamba abuse abanye abantwana la esikolweni. For ukuthi wena uzuze ngathi ube yiking la esikolweni. Angifuni mina uba part of yonke leyo behavior nyana yakho leyo. Cabanga ukuthi inkulu Tom. Cabanga ukuthi unkulu islima. Okay, lalela ke. Ngifuna wazi ukuthi ngokuya ngami. Nkulu ukushathenile. Zakel. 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 Are you in here? Minir. Amba. Zakel, I'm worried about you. I thought we might talk. Talk? Like in the All right then. I'll speak to your mother. Where is she? All right. So my mom takes a case at end because I get because it will maybe Christmas. And your father? Umuzi mazi from kudala. Introduce umunye umngane wami. Ngitshela ukuthi umuzi angakhona ukuthi angisize. Angifake esipanini without even following protocol. So ukwenza kanjani lokho? Ngikhuluma ngento serious hayi indaba yama EFT. Lo muntu lona ngimfumbathise 20,000 ku cash kanje straight. Wangitshela ukuthi after lapho uzongifaka esipanini. 6 months next. That time endlini balambile. Yimi kumele ngivike indlala.
jikijiki sekuthiwa qasha ukuthi shabasha bayi2 abasathi yimi lo 1 lo ke manje mina manje laphana ngiyaka nje kwenzakalani ngiyangifuna impendulo Angikuxwayiseke la ungalinge nje uxhumane naye uMusi nanoma yiphi indlela mina sengiyothintana nawe uma ukuthi khona ngokudingayo eyobuye ixhumane anguthathe ngubuyisele endlini sibonge Gogo. Ngena. Oh, Sabona ma. Kunjani mntana? Ngiyaphila njani wena? Ngiyaphila nami. Ngikuthele uphuzwayo. Awu mangisuthe isisami sigcwele impi amagwinya wakho namhlanje. Ngamthola uNkulu. Nandi. Kubungitshelile ukuthi uzofika. Hayi bo musukuthuka. Abangani bayavakashela from time to time. It's normal. Also, ushiya incwadi yakho. Oh. After our study session. Wasangangigaya ngala esikele. No, bengifuna ukulula inyawo. Futhi, yakhumula le equation besiyenza. Yeah. Ngitholile. Ngithole right. I know it. Can we go this side? You better have mastered that equation, otherwise I'm telling you, you're gonna do it 10 times more. Ayibo, ngiyazi ngiyakutshela ngithi ngitholile. Is this the life you want for yourself? To lose it all to drugs? Yabona Sam, ungangijudge as much as you want. You think I came here to judge you? Look, I came here to tell you to get out while you still can. To find your passion to live again. To live again? Ngiphile njengawe se. Ane. Phela se thina le kasi saqava ukuthi you are surviving alcoholic. And le nto ngiyenza ngoba ngincane. Ngifuna just distraction. Do you know ukuthi kufila kanjani ukuhlala uyi-1? One, Zakhele, I'm not a hero myself. I have my own demons. But you think I don't know about loss and loneliness? Try again. I go to an empty house too. I wanted a distraction too, but it never ends well. Look, Zakhele, you need help. Now, I want to help you, but you have to want it. Ndiyaxolisa kakhulu mani ngale nto yenzeke ekseni. Ndiyayazi uba ndendahashi kakhulu kuwe. Hayi wethana umsebenzi. Ndim ndikhawuleze ndakuphaphela ndacinga into yoba siklose ngoba bendikuxelele izinto ezinzulu ngam. Siklose hle. Bendisonqena mani uthetha izinto zam. Ndingayazi noba uzandijaja. Wonke umntu apha kwesi sikolo uyayenza loo nto. Andifani nabanye abantu uzona uyayazi loo nto leyo. Yes. Ndisamthanda Sam. Cha bendingasoze ndikwazi uhlala ndilinde uSam azame utshintsha ubomi bakhe. Bendidinga uphuma ndizokwazi uphefumla. Kodwa njengoba ndinomuzi ngoku ndibona izinto ezininzi ngayo. Izinto endingaziqondiyo. Ndiyazi nenze ichoice right. Anduku kusengxakini andingixolisi. Le nto ndandakhetha uba single. Uba ndizazi uba ndingubani kwaye ndifuna ntoni. So ndingaphaphelanga. I think ukufamba wenze ngokufanayo noSam phambi kokuba uthandane noMuzi. In too deep now. Mkhozi, Mkhozete. Yazi Mkhozete ngithi nginibeke stars ngalomntwana lo bani? uSpice. Yazi lo mntwana lo bafethu angithembi ukuthi angayidala le ohlakalo kimi Mkhozete. Yokuthi akhulume nami the way yaringe ngami ngakhona phambi konke umuntu nani imbala nikhona.
Lo mntwana lona kahle kahle uma kangibhekile ubona kahle kahle ukuthi hayi ubona isinayi. Yazi uSpice Magenge ugibele la. Woza ya. Wachama. Hayibo. Uyangifica mkhosi. Ngoba ethi ubani yena? Uthini? Kanjani yena? Huh? Kanjani yena? Kisari mnganami. Yazi kuyacaca ukuthi nengcisilemeli uvela uyifundisa isifundo engasoze nje yaphinda sikhohle. Ngoba yabona isiphuza inyongo. Jwayela walo mntwana. Uyabona Sticks. Isifundo vele into engizomfundisa yona. uSpice ubuya khohle ukuthi mina ngishanga ama secret. Woza ya. Izinto ezi-undercover. Mkhozela. Izinto ekungamelanga ivele esinyameni. Uyangifica wena Mkhozela ngithi lo mntana lo ya. Sengibona kahle ukuthi isikhathi ke manje sokuthi ngiyiveze ebaleni lezinto lezi. Wonke umuntu la ngaphandle abone ukuthi kahle kahle uyinhloboni kaBhenda uSpice. Mkhozede. Kamanga. Yasho ukuthi ulala ngamaphuti lo mntana Mkhozede mkhombe. Angizomkhomba wena. Mkhombe. Zakhele. Dinta. What is a special event? It is special. Special? Hi, Zakhele. Sam has told me a bit about you. You're welcome to take a seat and join us. Zakhele. Just learn and observe. Everyone, let's take a seat. We are about to begin. You're welcome, welcome. We have a new member in our team, Zakhele. Everybody welcome Zakhele, please. Ngani? Ngabe ngibonile mangithola le equation ne. Bengijabule. Nginomfutho. Bengathi ngashaya amanye ama-equation waqale phansi. You know, it seems as though Unkuli has a good strategy for you, Melody. Don't get me wrong. Mr. Palen Untswembu. Ayishaya into yakhe ne. Mara Unkuli uyenza ukuthi ngi-understand kahle. Oh, is it about maths or chemistry? Brain. Huh? Yeah? Is it me or won't come to me? What the hell? Huh? Tommy, I don't know, but whatever it is, it seems as though the joke is on us. Baba. I want to shoot that door. What's it gonna do? Huh? What's it gonna do? What's wrong? Okay, back to class. Back to class, hydrate.